kunento engiyibonile ngami and uma ngiyibone lento le ngivele ngabona ukuthi iyoshintsha wonke umuntu emhlabeni. And ngangikhuluma ngayo sithi from kudala kushuthi abantu kade banganakile ukuthi ngangichaza ukuthini. Ngibona manje lento le seqala ithi nje ukuduma emhlabeni ngenxa yalo mlungu lo owathi yena uzophisana ngetifiketi zakhe, ngoba manje sebakhona abantu abakwazi ukumcalculate'la igama lakhe nenzalo yakhe wafika ngayo emhlabeni. Kodwa kusaseningi lo muntu asazokuthola kanye ngezinkanyezi zakhe. Uza understand ukuthi uma sibiza lento ukuthi i-soul code sichaza ukuthini. Okay, la emhlabeni la singabantu sinomphefumulo which is the soul, and then sinokuphefumulo okuphila which umhlaba, and then phezulu-ke singaba nayo-ke i-conscious ngoba umuntu unayo i-conscious. I-conscious uNkulunkulu wakudalela yona ukuthi ukwazi ukubona izinto ezimbi kanye nezinto ezihle. Zikhona lapho nje engqondweni yakho uma ungasearch usibheke kahle. Okwakho wadala nakho kwakuyi-fruits lento yafika nje iyiqanda, wathi uma ukhula yazinetsha yona ngokwayo, understand, ukuze ukwazi ukukhula nawe uvuleke. Noma ungakwazi ukukhuluma noma uyimpumputho, kodwa obuyazi indlela nje eqondile ukuthi iyiphi kanye nendlela engaqondanga kahle kahle iyiphi. So kunezo code ngithe mina manje sengithola ukuthi kahle uNkulunkulu mina wangidalela ukuthi ngibolusa kulo mhlaba. Umphefumulo wakhe lo ngaphakathi ula phakathi ukuthi ukwazi ukulusa lo mhlaba, ukwazi ukusiza abantu ukuthi bakwazi ukusithola nabo ukuthi obani. Ngikwazi ukusiza abantu like imali ngoba because sengidlule ey'ntweni enzima, ngidlule lapho lawo ongeke uzuthanda ukudlula khona, understand. Mhlawumbe unomndeni kodwa awuhlali nomndeni wakini, understand. Sengidlule kodwa ukwazi ukuthi noma ulapho ukwazi ukuxoxa abantu uyisiza. Ngathi lento mangicinga nje ngomphefumulo wami ukuthi anhle lento iyini le, ngabona ukuthi cha i-cold soul le, i-cold soul. So masingabantu sihlukile kulo mhlaba, and uma uyi-activate le cold soul yakho iyakwazi yena ukukusebenzela, understand. Ngoba manje njengoba ngichaza nje namanje ngisadinga abantu ukuthi abafuna ukuyenza imali abathi okay mina weZulu anginayo imali, understand. Ngayenza kanjani? Ngizokubonisa ukuthi bafo thatha inamba zami, thatha uyenze so uyenza imali. Sekunama-account awu-2 manje mina ngiyenzela imali ingasebenzi, understand. Kodwa umphefumulo wami uguqukisa ungisa phambili, understand, ngoba i-cold soul yami ichaza ukuthi ngibolusa njalo. Noma nje ngisenkingeni ngiyavuka mina ngizogijima la egroundini eparkini, ngiyavuka ngizovuka umphefumulo wami, ngiyavuka njalo ngiyenza lento le esihlangene manje ne-soul code yami, understand. And unabantu vele okuyomele ubaluze emhlabeni ngoba yabona njengoba ngithi sine-cold soul, sinomfanekiso kaNkulunkulu wakithi ongaphakathi, understand. Sonke sinomfanekiso. Abanye uNkulunkulu uzobathola nje bahleli lapha bayiphuzela, abanye uNkulunkulu uzobathola nje babhema, abanye uNkulunkulu uzobathola nje baqoqa, abanye uNkulunkulu bese kuba nento esibiza ukuthi amakhehla aphezulu ahamba enkanyezini. Nina lento nibiza ngani ngama-UFOs, understand. Amakhehla aphezulu ahamba enkanyezini, lento nje uyayibona at any time, understand. Manje sibusiso sayo uyakwazi ukuhlangana nayo ebusuku uyibuke lento le. Labantu laba they are here to make sure ukuthi in our consciousness, because bona basebenza ngomkhazi ukwazi ukuconnecta nani ngqondo yakho ukuthi uboyeza kanje, ubona nje kunama-park, ubona kunezindlu, ubona nje kunezinto, understand. It's because nabo babhizi basebenza phezulu, basebenza phekomqondo wakho ukuthi ubuke nalento kanye nesipho esonikezwa uNkulunkulu wakho uJehova, isipho samaphupho. Angithi uyakwazi ukuphupha uwumuntu, uNkulunkulu wakunikeza isipho samaphupho ukuthi ukwazi ukuphupha, ukwazi ukufikela komunye umhlaba. Nawo ngani? Ngokomphefumulo wakho usethe free beside ukuthi uthathe umphefumulo wakaNkulunkulu. Ngoba umphefumulo wakaNkulunkulu yinto nje esazosala nje, isazosebenza, isazongena kulo. So uma thina sizoyidibanisa ngokuthi thina so sathi imfundiso ezingazazi bese sithi okwethi kuyosala emhlabeni, cha lento le yahlula uSolomon ayochisa amanzi
phansi wathi kushuthi mina uma ngichitha amanzi kanje ezonini sekuchithiwe. Waqale-ke wayiluza-ke lapho uSolomon wagcina-ke seyahamba ayoyithandazela amadimoni wakhe nani understand, kucela abantu bakwa-meditation, kucela yonke into. Wayiluza lapho kuSolomon. Wathi mase ayiluza umphefumulo kaNkulunkulu wavele wathi angisakwazi ukuhlala mina kule nyama enguyo njengamanje. Bese-ke uSolomon wayenza kanjani? Waqala waba yislim emhlabeni, waqala wahlupheka. So uma wena i-soul code yakho uma unga-activate uyahluleka ey'ntweni ey'ningi, iy'ntweni ezemali, iy'ntweni ezothando, iy'ntweni zakho nawe zokuthi u-understand ukuthi cha mina wami umphefumulo wadalela ukuthi ngibe ngedwa emhlabeni, understand. Wadalela vele ukuthi ngingasondeli nje, ngingabi nomngani, kodwa umuntu ozayo empilweni yami umuntu engizomlusa, engizomsiza, understand. Kuhle ukuthi umuntu makafika empilweni yakho umsize bese umdedele bese ahamba, ngoba njengoba usumvulele nje leyo nto kumele umvulele yona, mvulele umntana abantu ahambe ungaze umbuze ukuthi wena uNkulunkulu wakho unani phakathi. Cha, uma umuntu aze kuwo azocela nje icela i-soul code umsize nge-soul code yakhe bese umdedela ahamba, understand. So ngibona umlungu la izolo ngithi naba-ke sebaqala-ke yena bo udolo calculator kumele bayenze igama lakhe nesibongo sakhe ngisasi manje sebaza kuyinkanyezi-ke manje. Njengoba bayenza kanje balanda iy'nkanyezi ngoba lo mlungu uthe yena angaphisana ngesitifiketi sakhe, understand. Uthe angaphisana ngesitifiketi sakhe ngoba usuke sekawutholile umphefumulo wakhe ukuthi udalelweni emhlabeni, uyini, uzoyenzani emhlabeni, understand. Kuningi wena unakho ngaphakathi ungakunakile ngoba usayine ini ukuthi mhlawumbe mina ngo-6 ngo-7 kumele ngibuye endlini, ngo-7 kumele ngipheke, kumele ngigeze, kumele ngilale, understand. Awukakabi naso nje isikhathi somphefumulo wakho, usasakula ma-tribe lawo, understand. Uma nathi sikutshele ukuthi cha sangena la sawabona la ma-tribe sathi cha la kuyafiwa la, understand. Kumnandi kwalo ukuthi uyothola imali every month, kodwa laba-ke bona baphila kanjalo. Yingani laba ba-free emhlabeni kodwa laba kuba ngathi, understand, bayosebenza. Laba abangapha abasebenzisa umoya, basebenzisa yini? Amandla. Laba abangapha basebenzisa umoya. Yithi-ke la bese wena uzosibuka ukuthi lo bhuti lo uhlezi ayiza amaviri kanti ngiyasebenza nginama-account awu-2 manje engenzela imali, namanje nginebhizinisi elilonke ngenzela imali. Ngisebenzisa ini? Umphefumulo kaNkulunkulu, which is called a soul code, understand. Uma udinga ukuthi ngikusize ngey'ndaba zakho zemali ukwazi ukuzojoyina nawe, ngena lapha usase iy'namba zami kubhayo. Uma ufuna ukuthi ngikusize ngey'ndaba ze-soul code, ngena lapha kubhayo uthathe imali ubese uyangichazela ukuthi wena ufuna ukuthi ngikusize ngani, ngey'ndaba zemali noma ngikusize ngey'ndaba zokuthi ukwazi ukuchazisa umphefumulo wakho, ubone ukuthi umphefumulo wakho wadelelani emhlabeni, ubone iy'nkanyezi zakho ukuthi zikhombe kuphi, understand. Ngibona umlungu inathi ivideo yakhe futhi uthi ngifake ngingancishi peer reflection to the Koresis. It said every person on Earth has metadata that can be found by using their full name and date of birth. He claimed he calculated his own metadata and started crying because it felt too accurate. From that moment, he said he believed people were not just living normal lives, but taking part in a huge experiment. Schmidt said he recently graduated with an economics degree and got a finance job, but he hated the work and felt empty. He also admitted he used ChatGPT on almost every college essay and now wants his school to take back the degree. After quitting his job, he moved back to his mother's house and started trying to give the degree away to another person with the same name. He said the degree belongs to America One, a system he now rejects. Schmidt also compared modern life to survival mode and said people should return to creative mode. He said he wants to redesign education, the economy, and society. He even claimed he plans to run for president in 2040 when he is old enough.